Siqhubeke kanjalo kuyenzeka nawe umuntu wesifazane kodwa ushelwa uyafisa kuba nendoda kuyenzeka ukuthi umuhle nkosiyami uzuke esibukeni uthi nkosiyami ngaze ngayisibhawubede kodwa awunandoda ushimile before ulala mina udlale ngezandla ngoba phela mina udedela idla ipapa. Kuyenzeka ukuthi umuntu wesifazane ufundile kodwa uthola umsebenzi noma ngabe umuntu wesifundile kodwa uthola umsebenzi noma ngabe wona indoda uyashela uqonya ushela njalo kodwa uqonya awunayo intombi uyazibuza isiphila ukuthi ngabe yini inkinga inyawo zakho ziyafutha unomzali ugogo noma ngabe umama uhlala hlushwa inyawo amadolo ayashisa ayavuvukala ngasagcwele amanzi uye emakliniki uyebhedlela abasifo senhliziyo bathi ushukela konke lokho igazi malingcolile likhanda izifo emzimbeni wakho omunye uyagula ngathi usiphethwe yini umama wakho sasuthi kubhlungu lapha sasuthi lapha ingane yakho iyagula hlala ikhala ingane awazi uphethwe yini imbizo clean igazi ayina age because ayina overdose uyayiphuza umncane uyayiphuza umdala ihlambulula igazi akhipha konke ukugula nezinsila nezintsalela ekhona emzimbeni wakho umnumzana ubaba wasekhaya awusakwazi ukuthukiza lokho embedeni uhlala ukhala ngeqolo iqolo akalisasebenzi uma phakama uthi achu hayibo kanjani manje kuyenzeka lokho bantu bakithi uthi amajoyinti yakho aqina afasane ufuna ukuphuza lembizo eclean igazi uzokwazi ukuqaqqa yonke imisifa igazi lakho liflowe kahle ngendlela ehlambulukile uyasebenza kodwa imali ayihlali uyaphuma uyayazi inkosi yami uyemol uzubuya into ngasami ngashelwanga ungamisonga lo muntu oyi1 kusho iqeza lakho lingcolile noma ngabe phela awunazi izinqa kumele umiswe kubonakala ukuthi umuntu wesifazane unogazi abantu bonke bakuthanda abantu bonke bakujabulele uyindoda umfazi ufuna ukukhazi empilweni yakho ufuna kuphela ukugula imbizo egazi akusho uziphuze only uma ugula bantu bakithi.